Kuyingozi kakhulu ukunganaki bafowethu. Kunabantu kunamuhla othola ukuthi bagqilazekile, bafundile imisebenzi abayitholi ngenxa yokuthi abazali abamzalayo umuntu abanaki, izinto bazithatha kancane. Ingakho ngisho ngithi ngizokhuluma ngobungozi bokunganaki. Kunomuntu la uthola ukuthi abazali bakhe kwaphuphuma ingane yabo yokuqala. Mayiphuphuma lengane yokuqala banganaka futhi, bangadhlupha futhi ngokuthi kukhona kufanele bakwenzele leyo ngane yaphuphuma. Kuhamba isikhathi kwanengane abayitholayo, mabexoxela abantu bathi nayi ingane yethu yokuqala, nayi ingane yethu endala. Kanti le ngane labakhuluma ngayo ukuthi iyona ngane yokuqala, iyona ngane endala, akuyona ingane endala. Ingane yabe endala yaphuphuma, kodwa ngoba bona abanaki le ngane yesibili bathi iyona ngane endala, bakhuluma ngengane ephilayo ngokwenyama. Bakhohliwe ukuthi le ngane le iyaphila emoyeni, ingoba banaki. Isiyakhula le ngane iyazama ukuhlanganisa izinto zazihlangana, kuthiwa ingane endala, kanti ayiyona ingane endala, ilama umuntu owaphuphuma. Ayikho into eyingozi njenganokulama umuntu owaphuphuma. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene sento, amavasha bahlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba, hayi khona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga, izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishukela